uJocelyn Smith oneminyaka eyisikhombisa ubudala wagcina ukubonakala eziyishumi kuNhlolanja. Ngokusho komphakathi, wagcina ukubona le ntombazanyana ihamba nowesilisa ongaziwa. Abaningi basola ukuthi yilo isoka likamama wakhe elamthatha, kodwa unina uyakuphika lokhu. My boyfriend, I know, it's got nothing to do with it. I saw him Tuesday. He's the one that always would tell me, Kelly, don't cry, man, don't cry. And Tuesday, when I saw him for the first time, after all of that, when he saw me, he cried. He was crying a lot. He was crying a lot. So I can tell you, he's got nothing to do with it. He's innocent. Kodwa-ke uyise kaJocelyn usola ukuthi ukunyamalala kwengane yakhe kubandakanya izikweletu zezidakamizwa ezisetshenziswa unina. Upholi bukahulumeni wase-Western Cape buveze ukuthi sekugcinwe umuntu wesithathu endaweni ephephile kulandela ukuhlaselwa komunye ongusomabhizinisi obesolwa ngumphakathi ukuthi uyathinteka ekunyamalaleni kukaJocelyn. That particular person who is now in a place of which is now in a place of safety, had to be taken out of the community because there was information relayed that he could be part of the disappearance of Jocelyn. He lost his entire business, which ultimately grew from the year 2011 up until now, and he's currently in a place of safety as well. Umholi we-Patriotic Alliance uGayton McKenzie usekhiphe umehlo kaboni wezinkulungwane eziyikhulu zamarandi kozothola le ntombazanyana. Amaphoyisa anxusa noma ngabe ubani onolwazi ngale ntombazanyana ukuba ezenganeno awathinte ngokuphuthuma.